Ngiyabonga baba uNsibande. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba uNsibande ngokuthola umkhuleko. Ngawuthola umkhuleko. uNkulunkulu wazenza imanga empilweni yami. Wangilekelela kho konke. uNkulunkulu waqaqa konke lapho labe ngibopheke khona. Sengikhululekile nalapho labe ngiphatheke khona. uNkulunkulu wangilekelela. Konke lokho ngibabaza ubukhulu bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Enhliziyweni yami ngiyamphakamisa ngezikhathi zonke. Ngiyabonga umusa wakho ongenzele wona baba uNsibande noma uNsibande. Ngiyacela-ke Nkosi yami ukuthi ngiqhubeke njalo ngibambisise ithuba uNkulunkulu esangiphile lona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba. Bingelela dokotela. Ncike kaNkulunkulu. Nomama ngiyabingelela. Abazalwana bonke ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela. Siyambonga uNkulunkulu ohambe nathi kwaze kwabalana. Siyabonga nje kakhulu uba sekhaya leZwi ngiyakubonga. Kuningi umuntu akufundayo kuyiqiniso ngempela uma lo wamhlabelele saphenduka uhlatshelelwa kuthiwa ekhaya iminyaka ibalwa ukuthi waphenduka nini. Yazi kunezinto ezincane umuntu obengazinaki kokunye noma umuntu eshumayela akhothizwe maye khothizwe uthola ukuthi kodwa ukhothizwe kodwa awuqondi ngalo ukuthi lithini. Uma uMtsibande ngeke ngalalela inkonzo engolosini la uchaza indaba yokhozi ukuthi ukhozi uma uNkulunkulu ethi ubuyisa ubusha bethu njengokhozi uyaluchaza ukhozi ukuthi ukhozi kunesikhathi la oke impaphe khona ziphele. Uma seziphelile sibuye siphinde futhi ziqale phansi zihlume lezi bese ziqothukile zaphela bese ziqothukile uphinde futhi kuhlume ezintsha. So uNkulunkulu nathi usibuyisa kanjalo, uyasakha sibe njalo. Uzalinganisa nangosofa ukuthi osofa badala bathi bebadala kodwa ngoba uyabathanda uphinde uhambe uyobakhandisa baphinde babe basha. Yebo, ngiyambuka uNkulunkulu ngithi hayibo Jesu, waze umuntu wafika-ke eBible College sesiphakathi. Ziningi izinto umuntu bengazinaki kodwa esezitholakele lana. Siyabonga kakhulu nje ukufunda elithi izwi lenkosi. Uma nivuma ukwakhiwa nizokwakheka uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen bangcwele. Umama uButhelezi inobufakazi ngoba sisenkonzweni yendumiso nje nokubonga. Sesiney'nsuku ey'ntathu singene kuyo. Ngalahlekelwa i-wallet yami ngoLwesihlanu esiphithiphithini eNewcastle. Inakho konke okwami ngase ngizama ukuthi ngiyothatha-ke temporary license. Ngisaselayini nje namhlanje ngifonelwe abase-Sheet Street eNewcastle bathi angizolanda i-wallet yami. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama uNsibande, abazalwane bonke ekhaya leZwi, abazalwane bonke entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngifisa ukudlulisa nje nakho ubufakazi bamandla kaNkulunkulu. Ngiphuma emkhosini ebengingenele kuona sengizoqala lo womusa esingene kona njengamanje. Kugula ubaba wasekhaya avela gule nje la embambini athi yonke le ndawo kusuka ngala kuya ngala athi ayivumi noma enzini akuvumi noma uphefumulo akuvumi noma nje anyakaze. Hayi elokhu eyisho lento bese ethi ucela amaphilisi angimnika amaphilisi kanti umuntu amaphilisi nje
sebenzisi nami ngisasebenzisa kakhulu amaphilisi. Bengithi mayigula bese ngizomnika amaphilisi. Athi cha, uyabonga iphilisi uzoba right. Kodwa manje wathi ucela amaphilisi ngathi angisena amaphilisi angisasebenzisi. Athi awuyini lawo kulapha edokotela akubona amaphilisi lawo. Into clean amazinyo nje. Bese ethi ngithi mina hayi sokhuleka. Hayi ngimona ukuthi akezwa kahle. Bese ngithi hayi sokhuleka uzoba right sokhuleka. Bese ngithi asikhuleke ngifuna umkhuleko ngithi asiguqe sikhuleke. Athi akunoma nginyakaza ngithi asincenga siguqe. Aguqe sikhuleke asho naye emva kababa kuze kube siyaqeda bese ngiyakhuleka ke. Mase siqedile bese lo ngimthinta la. Ngithi Jesu Kristu inkosi lokho la kubuhlungu khona. Bese ngithi nawe makuthi uyezwa ukuthi kuyavuka ulokhu uthinta la uthi uJesu Kristu inkosi uzoba right. Ayisilale. Mase silele ngingambuzi ngaphakathi kobusuku ukuthi unjani. Ekseni nje ngizwe ngaye sethi hayi umkhuleko wakho ngisizile. Ngithi mina hayi uNkulunkulu ukusizile. Athi ngiyaphila manje. Ngimbonga uNkulunkulu ngimphakamise uNkulunkulu. Aphinde futhi emini sisihlezi nje negenge kade ngivakashela. Athi hey ngiyaphila umkhuleko wakho ungisizile. Ngathi mina hayi phakamisa uNkulunkulu ukusebenzile. Ngiyambonga nje kakhulu kuNkulunkulu ukuthi makumbuleka nakuyena ngoba indaba yomkhuleko mawuthi uyakhuleka abuya athi hayi lento ayidinga ngeke umkhuleko ukusize la. Kodwa manje kugcineni uNkulunkulu wamvezela ukuthi nansi into. Wathi ngiyaphila manje. Angazi uNkulunkulu ngambonga ngani. Ngithi akaqhubeke uNkulunkulu angenze mina ngiqine kakhulu ngihlale kuye njengoba eshika ukuthi masihlezi kuye namazwi akhe ehleli kithi socela isidingayo sikwenzele. Ngiyambonga uNkulunkulu nje aqinise mina kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibonga umusa kaNkulunkulu ophindaphindiwe ezimpilweni zethu asenzela wona ngokunganqamukiyo. Ulokhu eqhubekile esihlenga uNkulunkulu. Kuthe obekhuluma nami esangitshela ngokuhlengwa uNkulunkulu asihlenga ngakho. Ngaze ngakhonjiswa esakhuluma. Ngakhonjiswa la khona ngasukuma kade ngihlele embedeni ngibheke ngakuwedrop. Kanti isitha sesingikalile sithi siyangi-attack. uNkulunkulu wangenza ngasukuma ngaya kuwedrop. Ngize ngakhonjiswa ngisho ukuthi ngafika kuwedrop ngathatha ithawula lami lelokusula ubuso elimhlophe. Kukhona ikhathi lapho uNkulunkulu esenzisa khona izinto ebesingayilindele ukuthi sizozenza kanti uyasisusa lapho besikhona ukuze isitha masithi siyaciba imicibisholo yaso ingasitholi leyo mcibisholo yomubi. Ngithi udumo malube kuNkulunkulu. Ziningi izimo uNkulunkulu asihlenga kuzo bazalwane singazi singaboni. Masimkhonze ngokwethembeka. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba ekuseni ngibingelele uMamZibande noBabZibande nabazalwane basekhaya leZwi nabazalwane entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngiphakamisa kakhulu Baba ukubonga Baba uNkulunkulu ukuthi esasigcinile sasilondolozile sisabambelele ezifundisweni zakhe. Ngicela ukuletha ubufakazi nje baMzibande ngoNkulunkulu asenzele khona la kamakhelwane wami bekade kugula intombazane yakhona ikhulelwe. Kwathiwa esibhedlela iPB yayo iBP yes iBP yayo iphezulu ayikhontroleki and nomntwana kuthiwa amaphaphu wakhe awaphefumuli and umntwana akakhuli ngaphakathi. So wa-admithwa lo sisi esibhedlela. Kwathiwa umntwana akubonakala ukuthi uzophila manje babona ukuthi ngcono bamkhiphe. uNkulunkulu wasimela kakhulu umntwana wathi sesesibhedlela ngezwa mina sesesibhedlela ngavesane ngamthumelela umkhuleko.
abaseRoma 10:9 ngathi ngicela ukuthi awukhuleke nje njalo awukhuleke. uNkulunkulu wenzile baba umsebenzi omkhulu, wazibonakalisa empilweni yethu, wazibonakalisa even nasemndenini wakhe. Umntwana wa-operathwa, umntwana lo wakhishwa, umntwana uyaphila kumanje, umntwana uyakhula, ukhula kahle. Nomntwana lo bekade uma wakhe u-right nje, indaba ye-BP leyo yaphela, ba-right nje, bayaphila. Sibonga kakhulu umusa kaNkulunkulu engathi engahlala kithi ngey'khathi zonke, simethembe. Siyabonga kakhulu baba uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ekuseni ngiyabingelela ubaba nomama Ntsibande, bazalwane ekhaya leZwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Nami ngiphakama nokumbonga uNkulunkulu ekuseni, oyinkosi nomsindisi empilweni yami. Ngiyabonga nje kakhulu. Bonke nakumama ungifake ekhaya leZwi, ungifake nje makuqala uJuni. Hayi, ngiyambona uNkulunkulu isebenza empilweni yami. Ngiyambona ngiyahlukanisela izinto, ntshumayelo zikababa nomama engiyilalela zonke insuku. Ziyangikhombisa uhlobo lomuntu nomzalwane benguyena. Ngilokhu ngithi ngiyakholwa kanti angenzi kahle phambi kaNkulunkulu. Ngiyamnxusa uJehova ukuthi nje angiphe amandla ukuthi ngihlale ekhaya leZwi, ngoba ngiyabona ukuthi wona mthombo wamanzi okuphila engudingayo empilweni yami usuku nosuku. Ntshumayelo zonke zingikhombisa nje ukweduka kwami, kuthi sonke lesikhathi umuntu ebethi uyakholwa wenza kahle, kanti bese sihamba ngokujwayela nje singasenzi intando kaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe omkhulu, nami uthe wehla phezu kwempilo yami. Hawu Jehova mkhulu ngey'khathi zonke, uthi ayolanda mina ekudukeni kwami. Zonke lesikhathi nje umuntu elokhu ethi ubambile, kanti useyidlela izono nje. Ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi endleleni yonke nje yabe nami, ngabe ngisaphuma ekhaya leZwi, ngabikho nje ukuyongidukisa endleleni, ngoba nayo leyo kuvuma kwezono. Nami ngiyayifisa i-date baba, ukuthi nami ngivume ezami izono, ngoba uNkulunkulu ngibonile kakhulu. Izwi nezwi elifundwa zonke iy'nsuku lingikhombisa nje ukweduka kwami ukuthi nakhu uNkulunkulu muhle ngey'khathi zonke. Nje ngicela ukuhlala ekhaya leZwi, ngicela ukuhlala uJehova isize impilo yami angakhe, angithethelele kukho konke ukuna kwami phambi kobuso bakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni, yena yedwa inkosi, Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela abamtsibande nomama, ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokungena ekhaya leZwi. Ngibonga umzalwane angifake ekhaya leZwi. Ngibonga kakhulu, nami buningi nje ubufakazi enginabo, hhayi ukuthi ngithule ngoba ngingenabo. uNkulunkulu angenzele kona. Uma benesikhathi eside engahambi, shawa i-stroke, ehleli phansi nje engakwazi ukuhamba. Kodwa nje kulezi iy'nsuku nje besithi mesikhuleka naye abaseRoma 10, useyakwazi nokuthi ahambe ngey'nduku lezi ekhanjwa ngazo iy'nduku. Usethole nomuntu omsizayo okwazi ukum-exercise-isa. Konke lokho nje ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngoba ngangithi uma ngibuka ezinye izalukwazi zize enkonzweni ngithi noma angabambelela ngenduku ahambe okungcono ezinkonzweni ngoba agugile kakhulu. Ngimbonga kakhulu nje uNkulunkulu amandla akhe, hhayi ukuthi angiwaboni, ayabonakala, nemisebenzi yakhe iyabonakala baba. Ngithi ngibonga kakhulu nje uNkulunkulu anigcine nomndeni wakho. Jesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi baba. Ngizolokhu ngibuya nje ngithola ubufakazi uNkulunkulu akaneme ukuthi mina uyangenzela izinto ezinhle kodwa ekugcineni ngiyathula. Baba khona lapho wakhuluma khona ngokuhlanza ingubo ukuthi ingubo ingcoliswa imicabango nanokudliza konke nje leso stuff. So mina bengayazi ngale ngubo ukuthi ikhulunywa ngani, ngangazi ukuthi ingubo emhlophe leyo bangifaka yona mase ngishonile, kanti ingubo wakhulunywa ngomzimba wami uqobo. Kwangihlupha-ke lokho, ngabhala phansi isono sokudlinza nosokucabanga. Baba benginenkinga yokuthanda ukumajina abantu ngibafaka embhedeni, uma ngibona abantu bebawu-2 ngibafaka embhedeni. Bengasayithandi le nto le since sengizwile ukuthi iyangcolisa, bengasayithandi. Beke ngifaka embhedeni ama-non-living, ngithi umuntu wesifazane lo umuntu wesilisa, ngibafaka embhedeni. Kodwa unede izolo wakhuluma izolo wakhuluma ngokuthi hlezi inkanuko ivuka ngenxa yokuthi nake awususanga i-root. Uqala lapha from umncane uqala ugogora abantu. Ingqondo yami baba ukuhlwa kwangalelo langa lalingekho right. Ngizamile ukubeka abaseRoma 10:9. Ngithi ingqondo yami ngithi ngiyabathandaza, ngibabeke engqondweni ngithi ngifuna kube right. Kwayinhlanga ngizibuka nomoya, ngakhala ngabuza uNkulunkulu. Hhayi uthe uma usukhuluma leyo nto leyo kwangazathi ukhuluma nami, uNkulunkulu wavele wakubeka wangidlala as if engazathi ifilimu. Wathi lesa sono lesana wasibhala kodwa awusibhalanga kahle in details. Lokhu awakushiya ngoba nakho wakushiya kunjani. Ngase ngasho ngathi hayi cha mina ngakhohlwa, ngabe ngingacabangi, ngakhohlwa. Ngathatha ipeni baba ngakubhala ngethi ingqondo yami ibuya ifanishina kahle, imithambo yami baba besivalekile ngci. Ngiyambonga nje ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Besivalekile ngingasazi ukuthi kwenziwa yini ngoba bengikhala nakuNkulunkulu ngithi baba ngoba lesi sono ngithi ngasibhala kanti nje cha ngisibhalanga in details. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi, fanele ukudunyiswa. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabingelela baba Ntsibande nomama Ntsibande nabazalwane bonke egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngokungena kule group, angazi ngathini. Kuningi engikufundayo, kuningi bengithi ngiyakwazi kanti angikwazi. Siyambuka nje uNkulunkulu esenzela umusa ey'khathini zokugcina ukuthi sifundiswe amaqiniso njengoba enjalo. UJehova azanibusise bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngani enisebenzisa, nivuma ukusetshenziswa. Sengathi nathi singathi mase sizwile bese siyenza. Nami ngisho njalo ngithi Nkosi, ngikhulekela ukwenza, ngingagcini nje Nkosi ngokuzwa nokulalela, kodwa konke esikufundiswayo kule ndawo ngikubambe, kungene enhliziyweni, kungene engqondweni, ngikwenze. Ngiyeke okumele ngiyeke, ngikwenze kumele ngikwenze. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Hhayi baba, bengidlulisa nje ukuthi ngihambe kahle kudokotela njengoba bengike ngasho kusendile ekuseni ukuthi namhlanje bekuyi-appointment. Ngihambe kahle, naye wangi-check-a wabona nje ukuthi hhayi akusekho lutho. Yize-ke phela noma ebuye wangibhukhela uJanuwari for i-check-up nje, kodwa nje sekuwukwenza nje kahle kahle, akusekho lutho baba. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, umkhuleko baba wangipha wona mhla ngiqala nje kuya kudokotela. Ungisizile kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uNkulunkulu wenyama yonke, welapha zonke izifo. Thina kwethu nje ukuthi simethembe ngaso sonke isikhathi. Akusekho lutho nje okwangempela, sekuyilawo ama-check-up njalo engibizela wona ukuthi ngifike. Naye uzibonile ukuthi nje hhayi sesiphelile lesigaxa esasila ebeleni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ebusuku ngiyabingelela ngokuyithoba okukhulu baba. Nkosi ngiyabonga kakhulu baba. Ngibonga uNkosi Jesu Kristu
uNkulunkulu ka-Israyeli ongithwalile Baba kulo mkhosi wabe-21 days e-fasting. Baba, it was my first time ukungena emkhosini 21 days Baba. Bengithukile mangisaqala, kepha ngiyambonga kakhulu uJehova uhambe nami Baba, wangithwala ngisavuma izono, ngisayihlambulula kuwe, ngisayihlaza. Inkosi asangikhumbuza uNkulunkulu zonke into ezimbi engizenzile, sisakhipha izinto uJehova athi lezi asifanelekile ukuthi sibe nazo, izingubo Baba, iy'mpahla, izitsha, Baba, ishinokwasha. Baba, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uhambe nami namhlanje Baba. I-21 days namhlanje Nkosi, ngiyaceda namhlanje Baba. Namhlanje i-fasting langa lokugcina Nkosi yami lo mkhosi namhlanje. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu Baba, ngibonga uNkulunkulu nangawe nokungithwala ngemkhuleko. Ngiyabonga Baba kakhulu. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu akwenze kahle Baba, kubusisa uNkosi, asigcinele uJehova unamandla size sikubone ngamehlo nathi sifike e-Richards Bay. Siyabonga kakhulu nakuMama Mtsibande nebandla lonke lasekhaya leZwi sentabeni enhle kaJehova, kuyabonelela Baba. Siyabonga kakhulu, siyanithanda kakhulu, siyabonga kakhulu Baba, siyabonga kakhulu, siyabonga. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umfundisi uNtsibande kanye nomama umfundisi uNtsibande egameni likaJesu Kristu. Sekhaya leZwi sentabeni enhle kaJehova, kubazalwane bonke. Siyambonga ubaba kulolu suku, ubaba uNkulunkulu kulolu suku lwanamhlanje silondolozile kwaze kwaba lapha. Ngifisa nje ukuphakamisa udumo kuye ngokumbonga baba uNtsibande since wawushumayela ngaleli zwi lona amahubo 103 nje uphinde wasivulela wona, ukuthi uNkulunkulu wahlaliseke kakhulu enhlizweni yami. Mangiwafunda kube ngazathi ngaphakathi kimi kuyagobhoza, kugobhoza ubumnandi bukaNkulunkulu. Ngizwa amandla nje, ngigcwaliswa njalo mangivuka ngiyalifunda, ngiyathandaza bese ngiyalifunda, bese ngizwa amandla amasha. Noma ngathiwa ngingekho right, ngikhathele, ngixakekile, kodwa once ngafunda amahubo 103, bengiwafunda namahubo 104 nawo, kodwa kakhulu amahubo 103 inhliziyo yami ihleli kakhulu kuwona. Ivesi nevesi mangilifunda ngaphakathi kimi kugcwala amandla, kuba ne-interpretation yokuchaza ivesi ngevesi ukuthi kusho ukuthini kimi noma kithi singabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu methi ngibonge uJehova mphefumulo wami, njengoba wawusichazela uNkulunkulu nakimi uyalichaza for every day. Ngizwe ngigcwalisa ukumdumisa nokumbonga, ngoba impela akekho onjengaye nongalinganiswa naye. Siyabonga-ke Baba kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu, siyambonga nangawe ukusisendela inkonzo nokusigqugquzela nokusinika amazwi nje. Ngakho konke siyambonga egameni likaJesu Kristu, kanye nomama simshiye ngaphandle, siyabonga naye egameni likaJesu iy'nkonzo zangalwesine. Ngiphinde ngibonge umama uJudata Hlongwane uphumile esibhedlela. Sengiyalibala ukuthi uphume ngoLwesithange noma uphume nini, uphumile esibhedlela, noma-ke ephumile base umndeni wamthengela i-walking stick ngoba beyangahambi kahle. Kodwa siyamthemba uNkulunkulu nje, ngiphakamisa udumo uNkulunkulu nangalokho. Kuningi nje Baba, kuningi abantu ngibanika umkhuleko, bayasinda, bayaphila, bayamtusa uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Even e-ofisi engisebenzela kulo lamasingcwabisane, nakhona mebefika ngiyabanika, ngiyabatshela ngoJesu egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba nakumama. Baba, ngicela ukuletha nabo ubufakazi. Nkosi yami, mina bengihlezi ngibona abantu benzeleka izinto, behamba befakaza, ngikhuleke, mina ngibona kungenzeki lutho. Kodwa Baba, namhlanje ngicela ukubonga ukuthi mina bengithi uma ngilele nginey'nkinga, ngithi uma ngabe ngilele, uma buke bafika ubuthongo, ngiyothi la ngivula khona amehlo nje. Ukwavula kwami nje amehlo,
Hawu sezibuya zonke inkinga zingithi mbo. Kodwa namhlanje baba sengike ngithola ukulala. Uma kuthi kuyenzeka kuyabuya lo ngisho kaningi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibone nje kucwebile esifini sami nje nami ngoba lento beyithi mayifika ithi mbo bese ngizwe esifini sami nasemahlombe ukuthi ungazi ukuthi umoya uyaphuma. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga nokuba sekhaya leZwi. Inkosi ngiyabonga kakhulu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba uNsibande. Namhlanje ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa. Umusa nje wakhe omkhulu ukuvikeleka. Ngigibele itekisi ngisuka edolobheni ePhayindana ngiza endaweni yakithi eShongweni Demo. Umayima nje ithekisi la ngihlika khona esitobhini vele kuqhuma isonto. Sesihlikile nje vele kuqhuma isonto. Kade ngibuka ukugijima kwalo mfana esuka edolobheni ezendaweni esihlala kuyona, kodwa ngibonga nje umusa kaNkulunkulu ukuthi asivikele, asibiyele ngoba ukube leli sondo liqhume ngalesikhathi kade lo mfana egijima kanje, hawu ngabe uvalwe ngehlahla. Kodwa nje sibonga umusa kaNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi ekhaya leZwi. Ngiyathanda nje ukucacisa abantu bangalimali bangaphatheki kabi. Igroup ngenxa yokuthi sinkulu maningi amathuba ukuthi imessage oyithumela namhlanje impendulo oyithola kusasa noma ngo-day 3. Ngiyathanda nje ukubeka lokho kucace ngoba hayi ngisabathe ngiyawaphusha ama-messages ngiyahluleka. Kanti number 2, emini phela nginama-appointments abantu bakhuluma nami. So-ke isithombe mhlambe kuhle ngisidwebe ngoba ngisemaningi ama-messages ngithola ukuthi umuntu ujahe into ephuthumayo, isekho into ephuthumayo. Yazi ukuthi uma unesicelo osicelayo somkhuleko nesana usiceli kimi, usicela uNkulunkulu uzokuphendula ngingakafunde ngisho ukufunda uma ethanda ukukuphendula. Kodwa nje ake ngicela wazi nje ukuthi ama-messages akho angawuthatha u2 days kuya khona ku3 days, kodwa njengamanje ngicabanga u2 days. Nokuthi-ke ngale mpela sonto lesiya kuyona nje ngendlela engixakeke ngayo, kuhle ukwazi mntwana kaNkulunkulu, ngoLesihlanu kunenkonzo engiya kuyona. Sunday kunenkonzo yokushisa engiya kuyona. Monday kadabhuka lo mntwana kaNkulunkulu ufuna ngiyomenzela umkhuleko ekhaya. So lezi insuku ezintathu kusho ukuthi I'm not available ngempela ku-WhatsApp, angitholakali nje. So uzoyiphushela nje ama-messages akho ahlale. Ngibuye ngoLesibili ngokugcinwa inkosi sekunama-appointments abantu bese ngiwa-attenda nawo kahle nje ngomoya omuhle. Ngicela ikhaya leZwi likwazi liqonde lokho. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, asihambe ekukhanyeni.